waseNazaretha. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sibonga uNkulunkulu. Hallelujah. Sibonga nje ukuthi asipho ukukholwa. Sibe nakho bazalwane ukukholwa. I'm telling you ukuthi uma unokukholwa khona izinto okwazi ukuzenza. Wazi kahle ukuthi lokhu ukuthi akube impossible ukuthi kungenzeka. Kodwa ngenxa yokukholwa bese uyazenza. Futhi ke ukukholwa ukwenza ukwazi ukubona izinto zibe lula ukuthi uzenze. Hallelujah. Wazi ukuthi ukwazi ukubona izinto ukuthi lokho I can. Noma ngabe mhlawumbe isimo kodwa uma unokukholwa wenza ukukholwa ukuthi uyibone le ukuthi le ngayenza le. Ukukholwa umfundisi kushintsha amadoda. Khona indoda engijwayele ukuya kuyo lapha. Ebengijwayele ukuya kuyo lapha. Ngiyayibona. Baba uGobese. Ayixolisi le ndoda. Ayixolisi. Hayi nzo inyangene ekhaya ngiyeza ukuthi ebekadonini izolo. Kodwa kasho ukuthi uvela waphuma hamba. Hey, ngiyamuzwa mama ukhala ngokuthi ayizolo nje. Ukhamu esephethe CD. I'm confused lento ukuthi bengiyani. Ongabona ukuthi kusho ukuthi mhlawumbe ebengakholwa ngaleso sikhathi bazalwane. Bewuyindoda nje ivukela ngesonto ihambele. Hallelujah. Uthi uma bengaboni ngasolinye ibivele ifike le-CD yo Luther Vandross no Westlife ayifuni ukuqondisa besidlala yona izama ukulumbanisa isimo sayizolo bona sekuyodlala le-CD le kusho ukuthi soyibona mama ukuthi ngiyaxolisa kulesi simo waphela maye ngakufuni lokho okwakhe. Hallelujah. Kodwa yathi mayiqala ukuyeka wena uthi mama yayithi mayonile ivuke seni hambe ithi sayenyuka seni kusho ukuthi ayisakulezi zinto lesi obukhini balibaya mama yiqhamuka no white roses no red roses isizothi hey mama hey lesasimo sayizolo wakukholwa wenza ukuthi ubone uyikhona isasa. Hallelujah. Amen. Uma usukholwa ushintsha isimo ukholwa ukubonisa isimo ngendlela. Hallelujah. Ukholwa can sympathize degree owners. Ngoba uma ungakholwa unazo zonke lezi zinto engiyibonayo uyasho ugcilo. Hey mina I can't do this ngalokho. Kodwa uma ukholwa uthi yangasho lutho la. UNkulunkulu uzothi. Ukholwa nokuvimba. Unokuthi usushisa umlilo. Uthi khona into yoyisho. Kodwa ukuthola ume phambi kwakho. Uthi yini ekuzofika ngisho la. Kuthi lokho utole izinto ofuna ungazisho ngenxa ukuthi uyakholwa. Hayi ngoba uyisithuli noma uyisithutha. Kodwa ngenxa yokuthi uyakholwa. Kodwa ubona ukuthi lokufuna ngusho. Kodwa ukholwa kokuvimba. Uthi uyazi lokho. Akubona wami lokho akubaba. Hallelujah. Hallelujah. Ziningi izinto mashobani ngabe abantu sebezenzile. Kodwa ukukholwa kuyahamba phambi kwakho. Kodwa abantu abafisa ukushiya. Kodwa yathi
ezokufika uNkulunkulu. Ngoba kufuneka ngempela uma uyeka into uma unokukholwa kuba ungathi suka uthi uze yakwazi uNkulunkulu. Akwazi ukuya uNkulunkulu. Angifuni ukumosha isikhathi bazalwane. uNkulunkulu wenza kahle sababa abavangeli. Angayishumayele sisho nje igama elilodwa bese awazi. Iyathandaza. Haleluya. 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 Siyabonga kakhulu bazalwane. Kwangathi besingaba nayo lento. Ibe kithi. Haleluya. Ibe kithi lento yokukholwa bazalwane. Ibe kithi, ihlale kithi, ihlale enhlizweni, ihlale nasengqondweni. Ngoba uthi umhlabeleli ikwazi ukwenza lendumiso phezu kwameva ukuze kuhambeke kahle. Haleluya. Khona abantu abanqoba ikhizi lokufa ngokukholwa. Haleluya. Sekhona. Haleluya. Akufuneke izwe lilodwa bese kuhlala phansi. Kodwa ngaphambi kokuthi ngifundiswe bawufundise ngikhathazwa lento yomphongolo. Mama uhlale ekhuluma ngawo umphongolo. Uhlale ekhuluma ngawo umphongolo ukuthi kwangathi besingahlala kumphongolo. Kwangathi besingazimelela kumphongolo. Haleluya. Angithi sonke la endlini siyazi ukuthi umphongolo amaFilisti awuthatha. Yes. Hello. Umphongolo senawo. Ngoba amaFilisti awuthatha. Ayangeke. Umbhali athi amaFilisti mhla ethatha umphongolo ehamba nawo. Uthi umbhali kodwa ayazi kahle ukuthi ezweni lapho aphila khona amaFilisti awakholela kumphongolo nawo ayenoNkulunkulu wawo. Haleluya. Amen. Kodwa aqhubeka uthatha umphongolo. Uthi umbhali wasala uJoshua engenawo umphongolo. Haleluya. Akufundeke elizwe. Bese kuhlala phansi. Bazalwana ngithi uma sikhuluma ngomphongolo sikhuluma ngokukhona kaNkulunkulu. Yes. Haleluya. Sekhona. Sikhuluma ngokukhona kukaThixo. Therefore ngalesikhathi amaFilisti ethatha umphongolo ewusa kwelawo ilizwe. Ngamanye amazwi ayeso introduce uNkulunkulu pheka uNkulunkulu wabo. Sekhona. Haleluya. Uthi umbhali ngenhlahla enkulu. Inkosi yayikhona ngaleso sikhathi ezweni labaFilisti kwakuDebora. Uthi umbhali
inkosi yamaFilisti kwaze wafika isikhathi sokuthi igcine idlule emhlabeni. Uthi umbhali owakhathaza amaFilisti lokhu ukuthi lokhu saletha umphongolo kuleli lizwe, azikho izinto ezihamba kahle, kodwa kuleli lizwe loJoshua bayakhala abantu bakhona umphongolo usekho. Angifunde le sofunda nje kwamelo bese ngihlala phansi ngifunde leli lizwe. Ishumayela isequence mama ngizowethandaza nje. Hallelujah. Abahubo 62. Abahubo 62. Tonight verse 4. Bese ngihlala phansi. Uthi umbhali ngaleso sikhathi amaFilisti akhathazeka. Xa isebona ukuthi inkosi yawo isikhothele. Uthi umbhali bathi no. Uyazi ilesiqedayo thina kuleli lizwe. Yilo mphongolo. Thatha lento liyibuyisele. Thatha lento liyibuyisele mina. Ngaleso sikhathi sebephumile kulaba abantu ngaleso sikhathi kulelazwe lakaJoshua. Uthi umbhali base beyoyivunela nje inkosi yami ngoba indlala yayisingenile bazalwane. Isibahlasela indlala ngoba uma kusuka umphongolo eduze wakho indlala iyangena. Ungavumi umphongolo usuke eduze wakho. Uma ke kwasuka umphongolo ubokhathazeka. Uthi umbhali basuka bahamba bayiyela ensimini bathi ngcono siyokhothoza ukolweni ngoba umphongolo usekho. Ngaleso sikhathi la madoda uma ngiqhubeka ngifunda le ncwadi uthi umbhali amaFilisti umphongolo asewulayishile eyinqolobaneni zawo abheke emuva. Uthi umbhali ke endleleni besahamba ngenhlahla yebhadi inqolobane yabhajwa kuyo insimu la khona abakhothoza khona. Sekhona. Manje uthi umbhali amaFilisti into wakhathazayo ukubona laba bakhothozayo uma kubhadwa lenqola, ungabona ngendlela abajabula ngayo. Bayakhathazeka amaFilisti ayasuka shiya umphongolo, kanti laba bantu abasensimini ngaleso sikhathi bayabona ukuthi inkosi sifikile ngaleso sikhathi. Uthi umbhali bezwa bejabula ukuthi manje ngithi bazalwane ekseni kungenzeka ukuthi njengoba sisuke endlini nje khona umphongolo kuleli. Mhlawumbe isopho inqola ibhajwe kuleli ekseni. Mhlawumbe inqola ibhajwe kuleli. Umphongolo ukhona. Sothi sayisona ngokusuka endlini ishiye yonke into. Mhlawumbe sinentathu umphongolo namhlanje ubhajwe la. Nani ndawo la umphongolo ubhajwe khona. Mhlawumbe umphongolo ubhajiwe. Hallelujah. Mhlawumbe uzoba nenhlahla namhlanje. Mhlawumbe ube nenhlahla wafika ngesikhathi esiright. Lakho umphongolo khona. Obuzobhajwa khona. Ukhona kwaThixo. Mhlawumbe usendaweni eright namhlanje. Uzothola ukhona kwaThixo. Mhlawumbe ukhona kwaThixo ke
ulethu namhlanje. Haleluya. Haleluya. Angifunde ke nasebeyitholile amahubo 62 ngaphansi kwesihloko uNkulunkulu uyisiphephelo sethu. Phefumulo wami uzithulele kuNkulunkulu kuphela. Insindiso yami ivela kuwe. Kuye kuphela oyidwala lami nensindiso yami inqaba yami. Anginyakaziswa kakhulu koze kube nini nisukela umuntu kuba nimbulale lonke njengendonga olengameleyo. Othango oludilikayo na. Verse 4. Yebo bathunga icebo lokumuyisa ekuphakameni kwakhe. Bathanda manga bayabusisa ngomlomo wabo, kepha ezibilini zabo bayaqalekisa. Amen. Sicela uba ufundise sibusela ngaso. Impilo Nkosi izwi lakho. Ngalo Nkosi uthi umntwana wakho uvula inyanga levalile. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngicela amehlo eziphukuthe. Ike Nkosi lelula Nkosi imsipha emlenzeni yamanyongo. Ike laqhamula uNkulunkulu wethu ongcwele umopho weminyaka. Ike lavusa noLazaro ekufeni. Ike laya phekwehlane laseSinayi moya engcwele. Izwi lakho ladedela imana nezagwatha uqeda Nkosi indlala. Ike lapha kolwandle olubovu athi umbhali lwavuleka kwavela umhlabathi owomileyo linamandla. uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho lisimbula imsedari yaseLibanoni lihlaba lehlukanise namhlanje ekuseni. Singaphila ngalo, singaphila kulo, singalethemba ngeke lisilahle endleleni. Umuntu uyadinga, umuntu uyashintsha, kodwa manje izwi lakho amile uze kube unaphakade. Akhona into esingayithemba, izwi lakho. Umntwana wakho uNkulunkulu wethu ongcwele uzokhuluma ilizwi lakho, mana naye. Khuluma nebandla lakho, khuluma nabantwana bakho ngomlomo wakhe. Ufike sithe kuwe ngegama likaJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Ungcwele ngcwele, ungcwele ngcwele ngcwele. Akizukuma ke bazalwane isikhathi eside.
ngizosho nje igama elilodwa bese ngihlala phansi. Lithi ilizwi ke encwadini engangiyivulile emva komyalo owawukhishwe inkosi uHerod ngaleso sikhathi sokuthi uma uzaleka umntwana umfana kuleli lizwe abolethwa kithi ukuzabulawa. Fast forward ebala uthi umbhali khona umntwana owazalelwa emfuleni wahlala bambona uthi umbhali wafihlwa eboxini. Haleluya. Amen. Uthi umbhali ke nakafihliwe abantu babehla benyuka beya kule ndawo ayifihlekiyo. Uthi umbhali ukhona kulabantu ababehla benyuka beyobheka owayesebonile ukuthi linani khalibhoji. Haleluya. Angikho ke ekuzalweni komntwana nokuthi uma umntwana uyabulawa nakatholiwe. Ngifuna eyami into isekuthenini ngifuna ukukhuluma ngoMiriam, to be specific. Yena yedwa nje sekhona bazalwane. Ukholwa lokusindisa. Ngifuna ukukhuluma nje ngoMiriam, yena yedwa kuyo yonke lento, ukuthi uma ukholwa usuyivulela iminyango esukiboshiwe. Uthi umbhali ke uma ngimfunda yena yedwa Miriam waba engage kakhulu kule nto yaleli bhokisi bamshabalala. Haleluya. Yena yedwa wahlala kakhulu kwaze waba nebond nebhokisi. Haleluya. Qalele ngomhlaba kangangokuthi kwakuthi uma isuka ingane sakulele yaliswe. Uthi umbhali ngoba ibhokisi liseduze nomfula sekhona bazalwane. Uthi umbhali uMiriam ingane ayedlala nazo ngaleso sikhathi zazithi mayikhathala ukudlala kule ndawo enebhokisi. Uthi umbhali yena yedwa wayengakhathali ukudlala eduze nebhokisi, wayehlala. Haleluya. Uthi umbhali wayehlala ebhokisini angasuki. Uthi noma athi wafika uthi kwala ngisho sekufike indodakazi yakhe inkosi ngaleso sikhathi
ithi uthi wahlala yena yedwa uMiriam. Hallelujah. Wangasuka sehlala phansi. Uthi kwanetha ngisho imvula ngaleso sikhathi, kodwa wangasuka wahlala ebhokisini. Uthumphale maligudluka ibhokisi libekwa kwenye indawo wayisuka nalo. Uthumphale ngisho kathiwa wayesebona ukufa kodwa wayengasuka ebhokisini wayehlala. Kwabazalwane akusuka ebhokisini. Angazi ukuthi yilona lephi ibhokisi oligadile njengamanje. Nezimo ezize ebhokisini ngalesikhathi. Kodwa ungasuka ebhokisini. Ungasuka ebhokisini. Asuka ebhokisini bazalwane. Uthi ngelenya uNkulunkulu mayebuza kuPetro uthi sebengishiye bonke. Nawe Petro uyahamba. Uthi Petro Nkosi ngasuka ngishonephi ngoba mazokuphila kuwe. Mhlawumbe namazokuphila akuyeli ibhokisi okulo. Ungasuka eduze kwalo. Angazi ukuthi ugade liphi ibhokisi. Kodwa ungasuka ebhokisini eliwuNkosi uJesu. Ungalenzi iphutha lokukhela eduze kwalo ngoba yonke ongazophila kulo. Haleluya ngisekhona. Ungayeli iphutha lokusuka ebhokisini mawubona izimo ziza bese ususwa yilokho. Izimo ziyohlale zikhona kodwa ungasuka eduze kwalo. Hlala uhlale izimo, uhlale nesasa. Lonke inyekele ibhokisi loNkulunkulu. Babe sesasuka thina uNkulunkulu. Manje sihlalela ukuthi ngelinye ilanga khona izinto esizoyifuna. Kodwa sihlaliswe. Haleluya. Haleluya. Asihlasiwe ukuthi isikhathi ibhokisi. Kodwa sihlaliswe ukuthi siyazi ngelinye ilanga khona izinto esizoyizuza. Ngisho sebendawo ezinjani. Hlaleleni ke ibhokisi ngoba hlupheka likhona. Yini into ehlalelayo? Ngisho likhona izinto ayihambi kahle. Khathaza manje mangifunda umbhalo. Othi umbhalo kwathi ngelinye ilanga abantwana baIsrayeli bebheke emfuleni. Uthi umbhali behundwa zingqola nengqolobane beyohlaselwa ngelinye ilanga. Uthi umbhali lo Miriam wathi uNkulunkulu abanye Yesu manje ebona uMiriam kulaba abantu ababehunda. Uthi umbhali wenza isu lokuvala ulwandle ukuze bewele. Uthi umbhali zamuma ingqola wabuyisela amanzi emfuleni. Kanti ukuhlala ebhokisini unenzuzo. Kanti ukuhlala ebhokisini unenzuzo. Kuvimbela izimpi. Ngelinye ilanga izimpi masikuhlula uNkulunkulu uyangenelela kuzo. Kuyahlala ebhokisini. Kuyahlala ebhokisini. Kuyahlala ebhokisini. Awuthi ngikutshayele ibhokisi namhlanje.
ibhokisi alinayo inzuzo yamanje. Yingakho abantu kulula ukuthi uma bekutshela ngalo kuba lula ukuthi usuke ukhele eduze kwakhe. Kodwa ngizothi kuwe mina ke, ngoba uThixo washiya lesethembiso, hlalela sona isethembiso, ungasuki eduze kwalo. Uthi angisuki mina, angisuki mina. Zonke ake sibe ngoMiriam, kehlale kuleli bhokisi, kehlale kuleli bhokisi. Asuke ebhokisini, asuke ebhokisini. Ngisho ngathi abashiki location labo hleli nabo baye endaweni engcono, kodwa hlala uhlalele wena nekusasa lakho. Niye ebhokisini, niye ebhokisini, niye ebhokisini. Mina ngazi owesifazane wakwahlala ebhokisini. Wahlala ngisho sibembuza ukuthi uhlaleleni kuNkulunkulu. Wahlala ebhokisini. Uthi umbhali ngelinye ilanga bazalwane, abesifazane ababili baseSamariya uthi bake bahlangana abamanatha baxoxisana, sebefica inhlupheko, sebelishiya ibhokisi. Ngoba kufuneka ushiye ibhokisi ushiyiswe yilo ohamba naye. Haleluya. Ungalishiyi ibhokisi ulishiyiswe yilo ohamba naye, ngoba wena ukuhamba nalo, hayi nalo ohamba naye. Haleluya. Uthi umbhali baxoxa ukuthi hey, indlala isibulele. Uthi umbhali ngaleso sikhathi baneyingane laba bobabili baseSamariya. Uthi umbhali asiqobe lezi ingane sizidle. Ingoba bawungahleli eduze kwebhokisi ayibi bikho leyanto yokukholwa. Uma usulalela into eyenza ukuthi umuntu akholwe kangcono, uhlale eduze kwebhokisi angasuki. Ukholwa kubi stand still kahle empilweni yakho uba webhokisini uqhelile. Awukwazi ukukholwa ungekho eduze kwebhokisi. Ngoba ibhokisi lilekelela ukuthi ukukholwa kube kuwe senhlizweni nasemqondweni. Uthi asiqole lezi ngane. Uthi ubhale bayiqoba leyonto yalo wesimanje. Uthi mase kumele uqotshwe lo wesimame ojwayele ukuhlala eduze kwebhokisi. Uthi angikwazi mina. Uthi angikwazi mina. Uthi angikwazi mina. Uthi angikwazi mina. Angikwazi mina. Ungamqoba umntwana ngenxa ukuthi usuke eduze kwebhokisi. Angazi ukuthi mina nhloboni yomntwana lo, kodwa ungamqoba umntwana ngenxa yokuthi usuke eduze kwebhokisi. Bangaka abantwana esibaqobile nje. Afika umuntu nje. Ayikho into ehlala umshado. Ayikho into ehlala kula mshado. Asambe senze ukuthi usalumqoba umntwana ngenxa wasuke eduze kwebhokisi. Avela qobeka umntwana aphele. Ngenxa ukuthi ibhokisi alisekho eduze kwakhe. Osho baningi abantu abaqoba abantwana ngenxa ukuthi ibhokisi alisekho eduze kwakhe. Unknowingly ukuthi awubona base sangiqobile umntwana ibhokisi waqhela eduze kwakhe. Waqhela eduze kwakhe. Bazalwane, ufuna uhlala phansi. Singasuki. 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 And I circumstances. Singasuki. Ngiyazi ukuthi mina kwesinye isikhathi izimo ziba ngaphezu kwebhokisi. I'm telling you nje iqiniso ukuthi kwesinye isikhathi izimo ziba ngaphezu kwebhokisi. Uzulibone li-useless.
Haleluya. Akebe. Kodwa singasuki. Singasuki. Ngoba zalama ibhokisi lenzela ngisho iplani. Mawubona ukuthi abantu bakhuluma kabi ngalo, uyenzela iqhinga. Lokuthi iqhinga libukeka kahle. Yiyo lento eyenza ukuthi uMiriam uthi masekufuna lo ozoncelisa umntwana athi hayi khona engimaziyo kanti akasho umuntu ordinary also the specific person ongakwazi ukunakekela umntwana. Iyatotosa ibhokisi. Uyenzela iqhinga. Batho abantu bekhuluma kabi ngalo uze neqhinga lokulibeka kahle. Wenzela ukuthi ungasukeli empilweni. Ubanike izathu zokungasuki. Uma usonkulunkulu usukiswa abantu, wokwazi ukuthi wosuku obanike izathu zokuthi usuke enkulunkulu. Akekho umuntu usuke eduze kwebhokisi engabanikile abantu izathu. Ayikho vele izimo uweqala usufike emgwaqeni siyo. Yabona kwami. Yabona nje. Angishaseli. Uyazi. Bikani ibhokisi. Bikani ibhokisi. Kwalokho beka abantu nje kulokuba yazi. Manje ngisebenze manje. Tshela ibhokisi. Thixo. Akwazi ukuba nempilo kanje. Akwazi ukuba nempilo kanje. Haleluya. Haleluya. Sizane.
Esiyolufeyo siyabonga uNkulunkulu wethu ekuseni. Kube wena wawungekho wena kaThixo ngaba sikho la. Siyabonga khona abantu abangenabo uNkulunkulu bakaThixo abangazi ukuthi bayememeza kodwa thina uNkulunkulu siyakubulela bakaThixo sisithi wena alabo abakhona uletha ukukhanya uNkulunkulu wethu leyo thathe kubo ekseni bakaThixo Não somos